Senkezweni. Sheme. Wow, hey, hello. Hayi, ungathathi ngamawala. Ungathathi ngamawala. Ngihlala ngikhona mina. Ungathathi ngamawala. Ngizwe mchunu. Ngizwe mchunu macingwane. Hawu lapha kimi ngokubuza ngisho usibali bami wemacingwane. Mina usibali wami ngimfice ezantsi, ziushaya. Wayiphakamisa nje. Ngenza njalo mina ngoba usuke efuna ukubona umtsizwa bami. Mina bami umtsizwa ngichazelani ngabo. Ngiyabuveza. Kuyo yonke lento oyikhulumile macingwane. Ngeke ngugegeleke mina ngilokhu ngubiza ngilokhu ngilinganisa engathi ngikhuluma ngomuntu engingamazi. Ngizwe mchunu. Bakhona umcineka, bakhona oge, bakhona obig Zulu, bakhona insizwa lezi ezivama ukuhlela imidlalo le yeyinsizwa ezisuke ziyongcweka ngamankomane ngoba ngenduku anginawo size mina. Angina size nje ngenduku mina. Ungayidazela inkani uzofikela uthanda khona. Asingayeluli macingwane sizodida ingane. Ubunsizwa buchazwa la ku TikTok. Ubunsizwa buchazwa go live umuntu ekoxutshwana. Umtsizwa kulapha mhla kuthiwa insizwa iphelele zonke. So omcineka abantu abahlela imicimbi lemkhulu obig Zulu oge mfoka Ncopho yiba abahlela lemicimbi emkhulu. Ngicela sizwe sase South Africa ukuze masifundise izingane into sifundise izingane into eyiqiniso. Mina angimenyanya umacingwane angisoze ngamenyanya ngiyohlezi ngiphawula ngayo. Kodwa mayiphika umtsizwa bami ake siyeke ukukhuluma. Ngicela nisihlelele impi yesibhakela ngoba le enduku ngeke kuze kulunge. Nisihlelele nje impi yesibhakela nomacingwane. Uma singeza ukwenza lokho asiyekeni ukukhuluma abafowethu siqhubeke nempilo ngiyohlangana nomacingwane lapha siyikhulumela okunye naye. Kodwa mangabe uphika nje umtsizwa bami ukuthi mina ngiyona insizwa. Awu ngithi mina lezi insizwa zakithi futhi mina ningangikhokheli nikhokhele yena. Mina ngizoyikhokhela mina. Ningamkhokheli yena. Inkinga yenu nifuna ukwazi ukuthi ngenzani. Anazi ukuthi ngenzani. Uyabo? Iniphatha kabi indaba yokungazi ukuthi ngenzani. Uyabo? So ke asiyeke ukukhuluma. Uma kufanele sikhulume asambe siye eringini. Uma singeke siye eringini akuyekwe nje ukukhuluma ku social media. Asiqhubekeni nempilo sibonane lapha ezitolo sibingelelane sihlekane ngoba anginayo inhliziyo embi mina. Ngifuna nikwazi lokho. Anginayo inhlobo inhliziyo embi. Zonke insizwe ezangixoxa esikhwilini mina ngizwana nazo namhlanje. Yonke insizwe okwahlala induku yayo egazini lami ngizwana nayo namhlanje. Angiyena umbulali mina. Angiyena umbulali. Angikholelwa nje kutheni mangabe uphambene nomuntu ufanele afe. Kodwa ngikwesaba ukufa futhi ngeke ungibulale kalula nje mawucabanga ukuthi ungavela ungibulale nje ngoba ngiyindoda mina nginomsamo engunakekelayo enguhloniphayo ongayenzi into ebhedayo kuwo nako omunye umuntu. So ke bengisiza nje lezi insizwe ezithanda kulokhu zigabaza ngebhamu la hayi ehlisana umoya weinsizwe. Impi yesibhamu ayinqotshwa umuntu akekho umuntu okwazi ukuyinqoba. So ungahamba ugabaza ngesibhamu la ngoba mina into engingayenza ngasuke ngikwenza uyidubule wena ngaleso sibhamu leso ngulaye. Uvela usuke nje uthatha isibhamu uyibulale wena ngoba uhalela ukudubula usukhathele ukuhamba udubula umoya la. So ke macingwane insizwa zakithi umoya muhle. Funa ningazi nje mina nginomoya omuhle kabi. Nginomoya omuhle kabi umuntu nje oyigcwalela uthando enhlizweni ongazwani nokubhedelwa futhi ongeke ashintshwe umuntu angishintshwa umuntu mina. Noma ngathiwa wenzani umuntu akangishintshi. Noma umuntu ethi ufuna ngizonde wena macingwane ngeke akwazi mina ukungenza ngikuzonde. Noma umuntu angathi ufuna ngizonde ukhuzana ufuna ngizonde umthandeni ufuna ngizonde uJaiva ufuna ngizonde uGatsheni ngeke. Anginayo inhliziyo yokuzonda mina. Nenhliziyo yokuthanda nenhliziyo yomtsizwa mina. Hey webabhemi angixoshi zonke insizwa mina la ezweni. Ngeke ngixoshe zonke insizwa la ezweni weinsizwa zakithi ngimtshela. Niyezwa. Angiyona futhi insizwa enkulu ngaphezulu kwezinye insizwa. Hey kodwa ngiyinsizwa bafowethu mina. Uyabona ke mina ngilento okuthiwa insizwa the true definition of insizwa yimina. Uma uphika lokho kwakho lokho. Ngeke ngingene egcekeni lakho macingane ngeke ngingene empilweni yakho nabafazi bakho nendlela owenza ngayo izinto ngeke ngingene mina lapho ngoba nginenhlonipho yegceke nezinto ezenzeke emagcekeni ezingeke zaziwe umuntu ezingathi noma zikuphethe kabi kangakanani ungeke umxoxele umuntu ngeke ngingene kulokho wena uma unelungelo lokungena kulokho vele impilo yenu ngeke nginibone ukuthi niyathanda njalo manikhuluma nifaka abafazi nifake zonke lezi zinto hayi mina mangikhuluma nensizwa ngiyenzi leyo nto leyo uyabo asiyeke ukukhuluma na uma kuukuthi lolu daba siyaluyeka siluyekeni uma ukuthi siyaqhubeka ukukhuluma ngalo ngicela ningihlelele impi nongizwe yesibhakela nje siyeke ukukhuluma ngaphandle kwalokho mina nomacingwane soba abangani ngeke siphinde sikhulume ngokuphikisana ngoba ayikho into esiyikhuluma lezi izingane izokhula ingazi lutho ngifuna umacingwane angixoxe bese ngiba umfana kuyena noma mina ngimxoxe bese ba umfana kimi bese siyaqhubeka siyaphila sesazana igaba zethu
singalokhu sileva la sichitha isikhathi. Thank you.